Indlalifa, zabarum zum zum, zabarum zaba, zum zum zaba, zabarum zum zum. Kriki papa indlalifa ngumfana nkasana isunu ngubani zabarum zum zaba, zabarum zabarum dum dum dum. Indlalifa. Sasqa. Bensithi uSipindi sokumela kuye ngapha. Usefunakala. Kathi uhlafunani kade? Ginya phela. Hawu. Hawu bakithi. Ngiyakwazi ukuthi kumnandi. Sasiqanyana. Phela ngisebenzisa i-airtime la. Hello. Vele kusuka ukuthi ngisasa. Bebona ngabe wazithathela mina so ngabe yonke into yakhe le order. Ungasena la sengilophatha B1. Mancu, usufuna ukuxoxa kusendo? Upapa bensekule Spain. Sibone. Ayenza. Phela la mawuzumbiza dedi. Bathe kufana ukuthi kakhangeli mani. Yabona ngelo. Awumela ngasikhompyutha la. Singene singuthuso. Sime phela simshaya edakho attack. Lapho lo. Hayi, lapho le plan sibili. Athi mina vele usancuncu ngamngena njani? Ngiyeka sehlule phela lo. Mani ukukhuluma ngendaba zakho zezishwabu. Ayibe ngisitsho nje. I'd like to believe you're the brands. Sure. Vaccine, angithi. Abona staff semote. Lapha sele. Sure. Are you sure you are ready? More than ready, Pozala. Ubuzeka ngaphi? Kathathu. Abona mfana yithi. Lapha uzokhala iqodo. Ndema sokhala iqodo lokho kutsho. Kuthi ukuthi lonke la lezo. I don't want you to mess this up, because right now you are dealing with the most dangerous person in the country. Sure, ngiyazi Pozala, and I will try my level best. Uthini wena? You will try your best. Angifuni abantu abazamayo, ngifuna abantu abayenzayo. Ngigrand yonke into izovanso wena. Begin. Keeper. Faka phansi. Jopa. Gogo. Kichwa. Faka phansi. Joshua. Faka. Kichwa. Faka phansi. Uyadinwa. Usudiniwe. Boss, this is just the beginning. You haven't begun. You are beginning.
Uyakwazi ukuthi inqatshwa ndoda arilahlelwa mbekere. Uyakwazi khona. Dinisa wena izakha zakhe ezingazwakaliyo wena. Uyakwazi? Alright boss. Asiyenze lokho okajeki kitchen okamankomitsho. Position. Hanjwa phansi. Uphezulu kakhulu hamba phansi. Ungakari boss, ehla phansi, awuyehlanga uphezulu kakhulu, ehla phansi. Qina lapha. Ehla phansi. Uphezulu kakhulu, ehla phansi. Zamba nje uzanitshisa ngamanzi akho la. Uphikisa imasara. Uyaripikisa imaster, uyaripikisa. Zamba. Labe jabe sezinto esimple la. Siyamtshela umathi. Senze strategy zabafana laba. Ukuthi sabachanja. Lokho kunye amankomitsho kangikwazi ukungena nathi mina lokho. Uyarright training, ngitshela imadam ukuthi uzelisa amankomitsho akhe kathesi. Bese senze strategy la. Madam. Boss, emankomitsho. Indlalifa. Indlalifa. Okay, so our plan commences, alright? Sifuna imilika baba. And obviously I know ukuthi igcwele igama lami all over it. Mara. Ngeke siyithole uSquint engekho. I mean, how do we get Squint to come here? Ayengabuye with those hooligans ganging up on him. Okay. Bazala bami usebuyile umambali stop. Le plan blind. Mzala, listen to thina bese. Whatever mzala dele ku plan sokungiplan B. Mina semplanile. Babala mzala. Ari, asambe. Ladies, yazi kule nto engikhathazayo. Yazi umfundisi uyambuza ukuthi what have I done for imakhokho so far? Kathese into zakho lezo ungavula amehlo. Mase wayengezelela inzalo khona bemakokoro. You can still do that. We can make you father Makoko. Kathi likhuluma ngani? Yazi Papa Benson ungabule bathing yakwazi. You are slow. Slow mean. Kumbe lina ineli too fast. Yabona mina angikhulumi ngobulema la. Ngikhuluma ngepositivity. I'm talking about changing the community positively. Alright. But we can still find ways to. Ukuyabona. Kade nomfundisi uthi uyenze. That's exactly where I need help. And kumele ngiphendule fast. We will help. Siza kuncedisa. Kathi seli victory. Ngoba bomkhula lokho. Uyabona ulile? Ngoba ugwala ungaphi kathesi? Awungitshele mzali bande manje lo. Right. Uyakhumbula isikhala sana uSquinte sehlala sengogezayo waya. Ngiyakhumbula. Wayihlanganiswa unkazana lo. So, hayi mzala kathi awubukela ama movie. Awukhulumi ncane nanga aqeda ukukhuluma. Ngithe uyakhumbula isikhala sana uSquinte sehlala sengogezayo waya. Wayihlanganiswa unkazana lo. So thina ke mzala will use this girl ukuthi uSquinte enzeni? Ewuyela. Mzala mzala. Mamela. Senza phela video call isifonela uSquinte. Exactly. Mamela ke intombazana endini. Mina sinomzala wami. Singabantu abaningi kakhulu. We're not being people. Siyenza video call uhambile kini nje. Are you guys aware that this is a crime? Funa more peace. Uqinisile umntwana lo mzala. So asimbula lesimjikele egodini. Hayi khona ukumjikela egodini siyamqhuma lo mntana simfaka toilet amflasha lo muntu. Okay. Ngizokhuluma naye. Fonani. Ngifona mzala. Good girl. Smile lapha wena. Kayi mzala upress up nxa ufuna ngenze video call. Phezulu lapha mzala.
Sure Machenzi, uthi brother ufika karesi. Ye baba uva. Sona bavele silinde umuntu ongekhoyo vele la. Ngithi usakhona zinathi. Relax angiri uyazwaka kathesi. Ye baba ungasonthethi ngirelax wena. Yangazi mina ngibani mina. Nginjaka sathane man. Zoluma mhlanje usala ukuguguza. So ngumdlane wangikhona. Hey baba. Thila man. Baba. Manje ngithini lasi sengizophusha ibheke liwani. Ngakho uthi brother uyafika manje. Baba isikhathi anilazo man, isikhathi sengelazo man. Sure, sengikhona la. Sure. So nizosilindisa la ngavele thina singabafazi bakho. Yeba, Sijwayela hey. Angithi ubungilindile wena. Sengikhona manje. Yeba Sokuna ngulobo. yangazi mina ngazi nthume ngalo. Wena shut up wena ngiyakwazi ukuthi ungibani liphansula lekhaya liphapha lithanda ukugcwala indawo yonke. Relax asikho etsholotsho la. Hey ungazongijwayela kubi wena. Egazi limthethe ngalo. Lentwana sifana. Yey, ngiyathela udaka inathile la. Sure. Setha niyastika usiyandivayisa. So lapha we divide the teams, thengise in different places. I-drug lingena amakhona wonke. Gangsterism will keep the good supply for so good, angithi. Mathi jala into kuyenzeka so kuchina stickiro phela yabona. We have to be very careful because we are dealing with a very dangerous guy. So singaflopha sonke la asikho. Sure. Umoya wena. Okay, sorry guys ukuphuza. Sithuthile umambalisto. Suka wena. Suka. Right. Ndisho. Sewile umambalisto, sevela mbazula imfumfo yonke. So guys, this is what we are looking at. Anti sonke siyawazi ama street kings. Yes, abafana ukuncane lokho. We know that. Bisimfomfosis. Alright. So uDeep Brother umzulu kaMamoyo batsha egasi la. And ugogo akhe ngulwana ojayela uku. Zai. Are you aware with information that we need right now? Is information that will help us out. Mzala, asinani ukuthi ugogo kudlala nobani? Oh. Nje boring audience. Okay. uDeep Brother is a young boy. Owakhulela eRemind without his parents. They took him after he was beating his stepfather yakhe. He then joined dangerous forces. Omnye khona othiwa uGaza ubesejele. Hayi lo guys shwancelani ishuku lixoxela umama kaMama. Buddy, please, siyacela. All right, guys. Here's the plan. And boss jinja wazi nuko amaplan wena. Into zethu rezi thina ama brigadier. Right, reduce gentlemen. Manjodana ramanjodana kazi, manene ramanene. Keep it going. Sir. Okay, nanti primary. Nanti zingiriyenzi primary. Lula. khani lokho. Zama ukhanye phela lokho. Thina sirapha madam bra. Betha ikhanye lento. Zama. Nini? Hayi rura le very maningi ngiriche. Andire yakwazi vele ukuthi isara kucherwa simopa rokusonda. Zama. Please. Cela ngulitshela sho ngomama kaDeep Brother. Zama, please. Mumzir, Mzistaz, Umfanaga, Chipas, Mamplaza, Telipit, Inara, Faggy Kid, Hot Tepsa, Faggy Spice. Sure Machenzi. Yazi bende point la. Ngalali buye lezi ngqamzeni ezekitchen nje njalo. Ngabe ngizilola ngawana. Sesiyabona yami ngqamzi njani. Balibele ngqamza lokho la ngabe ngilola la ngase sesisho. Indlalifa.
Indlalifa. The Yabo wena. Yabo. Bafazi lapha. Hayi amzali, asobafazi inkukhu lezi. Kanti wezihamba ngesikhathi ungitshela zonke lezi zinto zemi ukunamanga. Madam athi ukuthi mina ngichinjisa information rami. Ngitsho lesaga siyathi ukuthi umntwana ongakhariyo uferwa imbereko. Verifuna ngiferwa imbereko mina. And then you win. Actually imbalekile le. Manje bathi bembona mina nithutshani, bashe babaleka bonke. Amanga ngaka. Sonke sibalekile. Ngalibona bekungumhlambi lana. They looked hopeless. Antjabo ngitsho lesaga boss nje siyathi ukuthi inxeba rendoda alirasiriro. So serifuna ngirifundisa indebele mina. Leave our language out of this. Leave it alone, really. Chiyana lezakha. Guys, we need to squint here. Let's try a plan. And we need another strategy, guys. Hey, kwamele siba outnumberishe. Uyitshaya nambeni mntaka baba? Uyitshaya nambeni? Yabona mina ngizabuya lempintshi zami. Wena ubuye labo mkoma wakho liya. Wena mambalisa ube nama boyfriend nami ngu4, nami yabuya lempintshi. Uyekela ukuphapha. Ama boyfriend nami ayi7. Yeba. Hayi cha, ulungile mzala. Uzobuya nabo bonke. Ufuna uba neclash senxa ilifa leli. Hayi mina mama abangane basiyofuna amatikiti enteki. Zam, it's okay, they'll miss out. Hala phe. Okay. Easy. Dance! Yeah, sure. Gents. Itachisi marasta. Yeah, wow. Alright. Gents, now I need your help. I'll give you anything. You give us anything, ulani ndoda vela. And nothing. Hayi mandodana. Uyabona lingasincedisa rosizo lweni lolo. Siyarifaka ku movie redu. Yabona siyenza iExpandables 5. Kuyabe kule Sylvester Stallone. Yeah? Susithini kanti la wena sihamba wena? Zam, I do the talking. When azwi abana bayekela usinceze bacanga ukuthi asikho serious man. Sorry boss jinja ngikuthi bengakwazi ukuthi uzwazondwa. Ngikuthi yabona ngizama ku recruit ara. Yabona ukuthi swaswa squad yaphuma. Zam, ngithe zwi. Sesiphendukile futhi njalo manjojana akazi. Sorry nokubuya lo mjida lo manje. Lo muntu engifuna simchaye manje. Zohlupha umfana nami manje. Ngihlupha kakhulu umfana nami. Ahamba isamkina lo mfana. Okay, unga. Ikhona lapha engiboneni redu khona. Ukuthi ari practice. Di brother wena man. Di brother. Lahlanya nalimenzeni. Hayi bafethu bani ngibani ungathini di brother khona. Ale suwe sa squad straight le. Hayi, ngingena di brother madoda sayingiyena hayi. Kodwa ma kanti manje isitarioni ari uyabona boss into abazokuvuna ijentsina mana ngifonile isho maJones isini Zam, one more word from you wena. Akuthanga esitine ekhanda wena. Nomsizana ukwananga so. Ukuthi ngimbusa ngalami. boss nje ngifuna ukuncedwa hawo. So madoda mamahle, my gentleman kani. Ngifuna help ngalo mfana lo bathi uthi brother nyamazi. Ha? Unga. Nenda sesingaba. Ningamagwala. Ladies, this one sengile plan. Lathi. I saw something on the streets. That might help us. Lathi, we saw something on the streets. That might help us. Yes, what in very young boys taking drugs. Lathi, we saw boys sniffing drugs. But I just said that. Lathi.
You know what, Papa Blunt? It's not like what they say Ulandi, you know. But the youths are getting involved in bad things, and we can fix it. Okay. Then if we are on the same page, let's do it. Auntie, arifuni mke ngiri recruit bitch and asike 1 2 1 2. Okay, njengoba sesidiscussile thina lo Papa Benson. The plan is simple. We are helping the community by removing bad things, especially drugs. Yes, auntie. Vele sisebenzisana lo mphakathi, sincedisa umphakathi nje kuphela. Njengoba sivumele nathi. Nokuncedisana kakhulu ngewili community, iwili ngoba iwili vele yafuna isiphele siqede ngendaba ewili vele into ewili sihambe vele kuphele ungasakhunywa futhi ngendaba ewili. Plaza nje kulabantu ababuyayo manje. Babuya Plaza. Guys. Let's make sure it's done. Abantu abengasithini. Sibangela. Yey! Ya, nanga amapolisa manje. Lalela.